South Africa senibingelele ngenza ukuthi kuphi nakuphi nikhona ngeendawo nibingele uthuleleni-ke ngingapha-ke namhlanje eNewlands lapho engize khona-ke namhlanje-ke ngize kwi-driving school-ke abafethu-ke bazoshika mala khona ukuthi-ke ikabani lapho esikhona ngiyadlula nje kahle kahle ngisazophinde ngibuye kahle nje ngokugcwele ngingajahile ngizombona umfethu kunomfethu-ke la unenkinga yokuthi-ke unesifo esikhona lesi esingajwayelekile sokuvele nje kuvala umqala but-ke nami kungicele kubaba wakhona lapha ekhaya ukuthi-ke ngize ngapha ngoba umfana omncane umsebenzi wakhe kodwa-ke angageqa amagula angibile nangu baba khona lapha ekhaya. Sawubona Nkosi yami Mdayi. Baba Sinjani? sikhona njani baba? Sikhona mfethu ubaba ubani ngicela utshela abantu ukuthi sikephi la. Ayi umsomi Sibongo la sisenzo Sonyazi driving school. Ngithe ngikushayele nje Mkhwanazi ngizothi qaphu ngoba isikhathi ngazuthi sincane okwanamhlanje. Ngithe ngikushayele ngoba umfana ngimbona emilwa into esingayijwayele la emqaleni. Umfana lona osebenza khona sisebenza naye la ekhaya. Ngeke ngichaze okuningi ngenzela ukuthi ngidedele yena ekwazi ukuthi achaze. Kodwa nje umfana sisebenza naye la ongifundisela abantu ukudriver njengabo bonke abasebenza sisebenza nabo la esenzo Sonyazi driving school. Silana ke eNewlands ngase Midway. Ngizocela ukuthi nje umfana kube uyena ochazayo ngokuthi yini emphethe kwenzakalani ukuze singadli isikhathi sesothi masisenza ivideo ephelele bese ngikwazi ukuthi ngichaze okuningi. Okay no siyabonga Mdayi. Uyena kumsebenzi walapha esenzo Sonyazi driving school-ke. Jongo kunjani? Yebo siyaphila. Yaphila ubani lijongo le? Hayi igama ngusese Nkosi ngwaThabet Sibongo. Kuphi utabukabi? Enquthu. Oh enquthu. Yebo. Le kwasamgqumeni? Yebo. Uyalazi Liphova? Yebo ngiyalazi. Okay cha mfethu silana-ke emsebenzini wakho bathi uyagula kodwa mina ngikubona ngathi nje nomuntu ongathi uyakubona ukuthi isiphethwe yini lensizwa kwenzakalani bafo standisa? Ingeke nganenkinga phambilini la kuzoqala nje unyaka lo wesikole njengamanje. Ngayithola nginenkinga yokuphathwa amathansela. Ngithe mangiphathwa amathansela ngaya kwenye iklinikhi yangakithi esicela imfundo ngagcine ngumuntu ongasizakalanga. Kodwa kwaya ngokwehla yaphela amathansela. Athe qeda kuphela ngamilwa indlala eyodwa ngasesandleni sasesikundleni. Mangimila indlala la entanyeni ayiyaqala yancane ayisibankulu. Ithe mayibankulu ayisivela nangapha ngakwa left. Ayi ngithe sana ukuthi indlala ayisayibona futhi lento esishintsha sikhukhumala ngapha nangapha. Yathanda ukuthi ke yayishintsha ikhukhumale kakhulu iphinde yehle iphinde ikhukhumale kakhulu iphinde yehle. The sekuzongena inyanga April yashintsha ke lento ayisiba amathumba. NgoMay ke bengehlile ngiye ekhaya nge2 May. Uma ngibuye ekhaya ke yavele yayiqhumela ngapha nangapha. Yaqhuma ngangithi ngiyageza ekseni ngiza kulungiselela uza khona emsebenzini. Yaqhuma ngapha nangapha ke yavuza ke ivuza ubomvu ngayikhamsisa. Iphuma amahlule ke yagcina singathi izilonda kodwa manje izilonda engafuni ukuvaleka. Okay. Yeah. Emtholampilo bathini lezo? Emtholampilo ngaye ephule banginika amaphilisi bangijova kokuqala. Avela ivuvukalisa kakhulu lawo maphilisi nalento engangigcobe ukurapha yavela ivuvukalisa kakhulu. Ngaphindela futhi khona ngangumuntu okumela ucela incwadi yokesibhedlela. Ngashaya ukuthi hayi ngifica ulayini ugcwele. Ngeqa kodwa ngaya komunye unesi ngimthetha nginenkinga kanje ngifuna ukusizakala ngizokhasuka emsebenzini. Wangithetha kumele ngibone udokotela ngambona udokotela still bangijova wathi angihambe ngepharmacy ngiyothatha same treatment yona le ababenginike yona. Ngabona ngimthengani lento yiyo nje lebengiyisebenzisa ekuqaleni. Angangabe ngisakhona ukuyithatha ngahamba nawo umjovo kuphela. Akukho okunye ke wakuzama mhlawumbe okungamakhambi phela singabantu sibuya sikhotha sinabantu laba ababonayo. Ayingabe ngiqamba amanga akukho impela ngoba ngangisahlelile ngashaya ukuthi ikhathi ngoba nangapha eThekwini bebengekho abantu engibaziyo abaphatha usizo lukanjani. Okay. No, kulungile mina wethu awubavezela abantu ukuthi ke inkinga enjani lo sikhuluma ngayo. Yebo uqala nako. Uhambisana nesakhe lengaka. Lokho ngathi uround. Okay. Okwesibili nako kuyabhibha ke khona. Okay. Uqala la kuyakhukhumala khona ngihleze ngikugeza kubhibhe kodwa. Okay. Yeah. Okay no newethu ngoba vele sizobuya kodwa ke okwamanje nje ngithe ngidlule ngingacela nje ukuthi ke awucela usizo mfethu kubantu abangakwazi ukuthi mhlambe balekelele.
ngiyacela nje South Africa yonke kubona bonke abantu abangakhonti bebe nesandla ekutheni ngisizakale. Ngiyacela ukuthi ngisizakale ngoba kuma into eziningi uyabona mangathwala ukugula kungilalisa phansi noma kuyongilalisa ezibhedlela kwalona into hole ngama ngoba ngeke ngikwenze kokubili. Ngeke ngigula ngapha ngiphinde ngiqhubeke ngapha ngisebenze. Ngiyacela nje ukubona bonke abantu abangaba nesandla kulento engiphethe bengelekelele. Okay, utholakala phi bafi? Khona number yocingo ungawazi ukuthola phi? Yebo, inamba yocingo ikhona. Ungayisho bafi? Yebo, ethi 079 445 9630. Iphinde ba 079 445 9630. Okay, bazothola bani? Usihe Senkosi waThabede. Okay, no, asibonge mne wethu ingathi ngahamba ngegama lakhe impela. Njengoba uyisihe sika Jehova nje, uNkulunkulu ke aphenye akhanyise. Akubukeki khona kungaba into mhlawumbe ongazothi inzima masibuka compare izifo esesibonile. Kodwa uyabona ukuthi idinga nje leyo attention ngempela mhlawumbe ngabodwa mhlawumbe amakhambi esintu. Nje ukuthi niwaphothwa amathansela after amathansela sekuvela ngoba ngathi bathi ama glands mabesho. Ungazothi othiwa sibiza uzagika kudala ngithi kube kuba amathumba ngoba nami ngiqala ngangithi uzagika. Ngaze ngathi ngithi ngishaya isibayini kwaqhamuka omunye umama ayewangitshela wathi hayi akusiwe uzagika lo mfana wami uzagika uqala la phansi kwendlebe. Akusiwe uzagika wena ngangithi uzagika impela. Manje usungibuza isibayini nawe? Ngase ngiyisakaza esibayini ngithi ngifuna uphela. Kuyahlekwa noma kufika. Phela bethe ama 2000 awazi ukuthi kusuke kwenziwa njani makuzagika ubachazela. Hayi mawuphethe uzagika uye ungisenji inkomo ingakachame ungakhulumisa umuntu uqonde esibayini. Ufike kuyinqobo zogodeni manje izagika ngiyeka. Phinde uyishaye ngapha uthi izagika zakha ngiyeka. Lo uyishayile nje hayi kuyalunga. Kuyalunga phela. Cha yikho ngithi bafethu kuyahleka noma kufiwe. Cabanga indlela esasikhula ngayo thina sasikhuliswa ngayo. Uthi ugula uyengqubuza esibayini. Ndayi. Ngiyakubhala. Nami ueda nje kulokho esiyacela kakhulu kwi South Africa yonke kubelaphi bendabuko nabelaphi futhi nabalapha ngesilungu. Akukho nje esizokunqaba nomuntu uma kukhona la umuntu obonayo wakhona la eMzansi owaye nento ecishe ibe njengale mhlambe usengasiyalela ngakho ukuthi ethathe le number umfana kade eyibiza athathe yona asifonela asitshela ukuthi hayi mina amadoda ngasizakala endaweni ethile ngoba ngiyafisa ukuthi umfana amasizakale. Uma unomsebenzi kanje kusetshenzwa ngabantu kunzima ukuthola umuntu ongakusebenzela ngendlela eright. Nami ingakho ngifuna ukuthi asizakale uma ngase kuthiwa uyolala esibhedlela umsebenzi usungahamba ngendlela engekho right. Nami khona la ngingalimala khona nokulimala komsebenzi ngoba ukushoda komuntu emsebenzini nomsebenzi uyaphazamiseka. So ke ngingajabula kakhulu uma ngase sisheshe silithola usizo ngoba nami ngiyiphakamele ngokusheshsha lento le angifuni kuze kube worse mhlambe isimo size sigcine sekuba sengazuthi mhlamba akusalapheki noma bethi abantu wawuthuleleni. Ingakho sibize nathi abakathuleleni ukuthi kuzothiwa nanithuleleni kuze kukonakale kangaka uyabona. Njengoba ke izinto zike zenzeka uthola ukuthi mhlambe usuyaphakama uthi ufuna usizo kuthi makuqala ukuthi kuhlanganisa indaba yosizo kuthiwa hawo lo muntu loyo useshiyile uyabona. Kuke kwenzeka lokho yakhumbula ngikufonela ngomunye usiso kade ngithola nami kanti ngithola ukufa sekumdle kakhulu. Uthema usuhlela uthi uyangifonela uthi uyeza kanti nami ade ngithola umbiko ngayizolo ukuthi akasekho. Into enjalo ezenza ukuthi isithuke. Sengiyasho nje emphakathini wonke abakathuleleni nathi size sibafonele ngoba siyazi abantu ababasizile South Africa yonke ibuka. So sengitshela nomunye okhona ekhaya noma ngabe isiphi isifo naso noma ngabe kuthiwa usaba abantu ukuthi mhlambe bazothini move phumelo balo kodwa kuyokusiza ukuphumelo balo ufonela abathuleleni bayabasiza abantu kakhulu. Ningakhohlwa ke nala esenzo Sonya's driving school ave siphathana kahle. Ngithi angikubeke lokho ngoba nabasebenzi bami ngibaphakamela nje ukuthi bethola usizo ikhona lokho ukuthi impatho sinayo. Ngisho ngabe kuthiwa umuntu owumfundi uma sesitholile unenkinga sosuku impela simfunela usizo. Siyabonga kakhulu kwabakathuleleni. Abaningi la ka Senzo Sonya's banithola number yocingo. Number yocingo ithi 061 444 0865. 061 444 0865. Bazothola mina impela nje kuleyo number
umuntu noma ngabe akangitholi ku WhatsApp leyo namba iyangena uzongithola khona shiya umyalezo uma ngabe ngangitholi mhlambe ngisebusy noma ngidriver ngoba umthetho uthi mawushayela fanele ukuthi umise imoto eceleni mufuna uku-answer ucingo kuyenzeka ke uthothi uya drive ku freeway liya ring ucingo awukwazi ukubamba ucingo ku freeway awukwazi futhi ukuma noma ikuphi ku freeway sengisho ukuthi umuntu engathi meshayile lwangabanje ucingo bese edikubala fanele eshiye imessage ngizobe sengibuyela kuyena mina ngocingo. Siyabonga kakhulu nje kwaba kathuleleni sinethemba elikhulu ukuthi umphakathi moyibuka lento khona ozosisiza umfana sizakale aqhubeke nempilo ngoba umfana usemncane kakhulu usihe senkosi ngathi mangilizwa legama lakhe unegama lala emsebenzini ngathi mefika ngamnikeza lona ngamqamba lona abamazingala abaningi ngathi uthele eswini siyazi ke thina ukuthi lisuka phi ibongo zensizwa ifakwa shukela uthele eswini manje asifuni nathi ukulahlekelwa uyena siyacela impela mzwakithi okhona nje othi engakwazi ukuthi asisize.